consuming fire, sweet perfume, His awesome presence is filling this room. For this is all is Ibambe mfowethu isikhathi sethu asivuli ngiyabingelela bazalwane ngiyabingelela consuming fire sweet perfume is awesome presence is so isikhathi samazalana sekho sesisuke sayijuxuza kakhulu siyazi kwesinika umazulu nge-hour lonke. Oh haleluya. Ngiyabingelela abazalwane ngokukhethekile ubaba uMzobe noma uMzobe in the absentia sibashayela izandla bengekho phakathi kwethu kodwa bekhona. Oh haleluya. Oh Jesus. Yes. Kwasho enye inceke athi mina ngiyihlathi. Ufuna bengithi yes. Oh Jesus. Hallelujah. Ngiyabingelela abazalwane i-leadership yala ekhaya yonke. Igaba zonke zayo ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Ngibingelela obaba ngegama lika Jesu Kristu. Ngiyababona ezweni likamoya ngegama lika Jesu. Ngibingelela omama egameni lika Jesu Kristu. Sibashayela izandla ezinkulu nobaba sibashayela izandla ezinkulu. Hallelujah. Thank you Jesus. Sibingelela intombi insizwa uSunday school esishayela izandla abazalwane ukuthi sikhona. Thank you Lord. Sibingelele abasizayo lapha i-worship team. Sibashayela izandla abazalwane egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Siyabonga. Siyabingelela abazalwane abasixhumelayo abasihlehisayo besinyuse. Siyabingelela sibashayela izandla ezinkulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Oh hallelujah. Ngokukhethekile bazalwane ngiyabingelela mama uMthemba bayithu umamsi noma kaSiboya egameni lika Jesu Kristu. Ngiyabingelela ma egameni lika Jesu Kristu sibonge inqasazi. Sibashayela izandla ezinkulu. It's an honor ukuba nabantu abadala. Amen. Basuke ekudeni bazalwane siyabonga kakhulu ukuthi babe khona. Kumangaliso kuyinto enhle kuyabukeka ezulwini. Amen bazalwane ukuthi babe khona phakathi kwethu ukuze kuthi noma sincosana kodwa kube khona abantu abadala. Amen bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu ngabo bayisibusiso egameni lika Jesu Kristu. Bazalwane ngeke ngichithe isikhathi ngizophuthuma nje kafushane ngisho lamavesi amabili amathathu mase siyavala. Ngizoba very short very simple egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngiyamthanda kakhulu Jesu Kristu. Gama lami ngosandile wakaMzobe ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ngenzela umusa kule yaminyaka leya namanje uNkulunkulu usangizama usuku nosuku. Amen bazalwane. Lento yensindiso kayikhulelwa futhi
ayiqedwa. Amen bazalwane. Ya usuku nosuku you learn. Uyafunda njengemfundo nje. Akekho ngathi senguprofessor sengigogodile sengiqedile. Usuku nosuku opportunity yokufunda. Kanjalo nala ekholweni usuku nosuku siyafunda bazalwane. Amen. uNkulunkulu simbona ehlukile usuku nosuku. Amen. Oh hallelujah. Ya okube besesiqedile ngabe kuthe kuvela icorona ngabe akushintshanga ukukhonza kwabantu noma ilevel yokukhonza kwabantu kayehlanga. Kodwa bese lokho esihlala ngesinyukile. Amen. Oh hallelujah. Kodwa uyabona lento ukuthi uNkulunkulu lokho umfunda. Amen. Usuku nosuku umbone nangekhathi zihlupheka umbone uthi hey kanti weNkulunkulu njena. Oh hallelujah. Amen. Likhona abantu abazalwane khona. Simane siphuthume nje straight to the book of 1 Samuel incwadi ka 1 Samuel chapter number 7 sikhulume kabili kathathu mase siyagoduka. Siyabonga uNkulunkulu bezalwane ngeconference. We understand ukuthi abanye abaphumelelanga ngiyacabanga mhlawumbe babanjwe imvula kanti imvula edlulayo. Amen. It's a pity ukuthi in these last days especially we conference abantu ababambeke ngazuthi izinkonzo ezijwayelekile. Amen. Ya bazalwane ukuzothi Ebenezer it means a lot. Ukuthi nje Ebenezer uhambe nathi inkosi kwaze kwala. Ya ishinto enkulu leyo, ishinto enkulu bazalwane. Amen. Hallelujah. Ya ukube bekyango noma ukuba bekyango Sathane ngabe akekho noyedwa khona la. Amen. Ya ukube bekuya ngesitha ngabe la kuempty kusele ihlalo zodwa. Kodwa uNkulunkulu ebemuhle ume ngakithi. Oh hallelujah. Ya bathi balichaza kangcono leli gama bathi it's a stone of help. Leli gama elithi Ebenezer lisho idwala noma itshe lokusinda noma losizo. Awunikhona kodwa webazalwana doda. Ya sihambile unyaka sawuqala kodwa abanye basala endleleni. Kodwa itshe lokuphepha lilokhe likhona. Lisigadile. Oh hallelujah bazalwane. Nikhona kodwa bazalwane. Ya nikhuluma ngoJehova uEbenezer ebusuku. Bese ngomthinta mfundisi umbongo ngendlela zonke mhlawumbe uShalom uNkulunkulu okuthula. Kodwa ngifuna sikhulume ngoJehova uEbenezer uNkulunkulu ohambe nabantu. Ya ngoba uNkulunkulu bazalwane uyahamba nomuntu. Okay. Ya noma yini ehlanganayo endleleni noma ohlangabezana nayo endleleni kodwa uNkulunkulu uyahamba ame nomuntu. Oh hallelujah. Ya ukube bekuya ngathi ngabe safele endleleni kunesikhathi la sike safuna ngisho ukuyishiya lento lensindiso ngoba sibona izimo zempilo engathi siyasibambele. Khona kodwa unyusele mfowethu ngizame egameni lika Jesu uzame mfowethu ngiyezwa ukuthi ikhona lento efuna ukwenzakala. Now ukube bazalane beyangathi noma angangashumayeli ngani bazalane ke ngishumayele ngosandile Mzobe. Ukube bekuya ngami kunezikhathi endleleni la lento yensindiso bese ke ngiyibuke ngithi engathi ngingayiyekela lento. Nikhona bazalwane? Ya kunesikhathi esifika la khona ubona ukuthi engathi yangilibazisa. Uthi uyathandaza kwenze kuwani. Uthi uqedile uthandazile uNkulunkulu ungizwile ungiduduzile kwenze kuwani. Uthi uqedile kuphinde kwenze kuwani. Kube ngathi ungayishiya lento kodwa libe madoda itshe lokusiza libe ngakuwe base sithi Ebenezer uhambe nathi. Oh hallelujah. Amen. Oh hallelujah. Ya mhlawumbe ake ngishumayele ngami namhlanje ebusuku ngiyamazi uJehova mfundisi uSamkelo ehamba nami. Ya ukube bekuya ngami angisho ngokaSathane miya kuSathane khohlo yena. Ukube bekuya ngami ngabe sengayishiya
ngoba kunekhathi la imizwa yami ingahambisani nalento ngisho umthandazo engwenzayo kube ngathi uphelela la kwisilingi kodwa intshe lokuphephela libe ngadoshi awukhona kodwa ngivumelene bazalwane ngivumelene busuku ngivumelene ukukhuluma ngabushana ngivumelene bazalwane now sikhuluma ngoJehova uEbenezer now leli gama mhlawumbe bese nalichaza nofushane liqhamuka noSamuel umprofeti kaNkulunkulu ngoba wabazalwane lento yamagama uJehova likho nelodwa igama wasibiza ngalo kodwa uJehova wama wathi I am that I am nginguye nenginguye alikho nelodwa igama asinika lona kodwa wonke lamagama esinawo ubufakazi babantu uNkulunkulu ehamba nabo abantu hambile nabo imeko ibaxoko isimo singavumi basebenza uJehova Shalom wabuka uNkulunkulu wokuthula awungivumeleni bazalwane kuyakona phakathi kwethu hayi la Masaya leli lika Shalom la esholo uSolomon ngenxa yokuthi ebuseni kwakhe konke akayazange into ekuthiwa yimpi yana phela inkosi kaIsrayeli engayazange indaba yempi ngenxa yokuthi ubaba uDavide wayelwela zonke izinto ithe sayibona uNkulunkulu ehamba naye yathi uNkulunkulu kusukela namhlanje ngizobiza ngoJehova Shalom ngoba ngibonile ebuseni kwami bekunokuthula besingekho izimo liyabonga ngivumele kapteni mfowethu ngibolekela khiphimba ngivumele ngikhuluma ngivumeleni bazalwane now awugcinanga lapho kuke kwafika uDavide la khona eqeda ukuthatha ubukhosi ngoba uDavide ugcotshwe kathatha empilweni wamale wagcotshelwa endlini phambi kwabafowabo abangikho kodwa lapho usuku mfethu umsise wagcotshwa kwesibili wagcotshelwa kaJuda ngoba waba inkosi kwaJuda kodwa waba inkosi kwaIsrael wonke uphelele now kuthe segcotshwa okwesithathu wasegcotshelwa endaweni ethiwa iHebron lalela ngutshele mfethu kuthe begcotshelwa iHebron as soon as the anointing yehlela phezu kwakhe nithi izwi lakho amafilisti ezwa ukuthi uDavide uyagcotshwa izwi lakho ahlangana wonke yebo wabanjalo kuthe sehlangene onke amafilisti abazalwane uma uqobo kaNkulunkulu lehlala empilweni yakho awuzobona iminyango nje ivuleka kuphela kodwa uzobona nesiphi sihlasela ikhona kodwa bazalwane singangawe pastor wahlasela uDavide egcotshwa ngoba lento yogqobo ugqobo luvula iminyango abazalwane ugqobo alingeni lapha ake sikhulume kafushane idithomso ugqobo kalingeni ngomnyango kodwa ugqobo lungena odongweni la kungekho mnyango umsebenzi wogqobo masenziile lingena la kungekho mnyango ngiyakuphalela umuntu ogcotshiwe noma ngabe ulethani uyahlola akafanele kumuntu ogcotshiwe ngoba ugqobo uthufala la kodwa uNkulunkulu afulelea atufala lana ayafulelela sanbana ngivumele kapteni mfowethu ngivumele kafushane ngiyilinga now uDavide wamane wagcotshwa
utheme kagotshwa eHebroni ahlangana onke amaFilisti ngoba kunezinto empilweni kuneyinhlebo mama kaSimoha kunezinto ey'ngalethwa nje yini kodwa ilethwa ukuthi uNkulunkulu usehlile wehlala ukhobe empilweni yakho. Abantu they pray bakhulekele ugcobo likaNkulunkulu base betshela ukuthi yonke into izoba ngolayo. Webazalwane ugcobo before lusebenze luqale lu-invite izinto. Ugcobo bazolisebenza uma lizosebenza bazalwane lumele izinto aqala lihlehlisa abangani. Yilakho uDavide athi ubeka itafula phambi kwami ekuseni nezitha zami. Ugcobo i-conflict ngivumelene bazalwane ngivumelene ngivale. Now esegotshiwe ahlangana amaFilisti lithi iBhayibheli kwenzeka lento uDavide wakhuleka uma ebona amaFilisti ehlangana wathi uNkulunkulu ngiwahlasele mina wathi uNkulunkulu uhlasela. Lithi iBhayibheli uDavide ngalowo suku wawanqoba amaFilisti kudala kade umama waseqamba igama wathi le ndawo ayisezoba nje iHebroni kuphela kodwa sazobiza ngoJehova Bhayibhela ngokuba uhlofile phambi kwami uhlofile ey'kheni zami njengokuhlofa kwamanzi emabili. kwabanjalo alikho nelodwa ilanga la uNkulunkulu athi mina ngobhaliphelisi kodwa ufakazi kwaDavide ngoba emabili uNkulunkulu ekufohlela ey'kheni zakhe waseqamba indawo wenza i-altare wayiqamba indawo wayibiza ngokuthi iJehova Bhayiphelisi okungukuhumusha kuthiwa uJehova ufohlayo. Oh haleluya. Baningi bembiza ngamagama. Omunye wasembiza uJehova wabiza ngoJehova El Shaddai. Kusho ukuthini lokho ngivumelele ukukhuluma ngisuku. Igama elithi El Shaddai lisho the multi-breasted God. Lisho inqona amabele maninzi. Ngivumelele ngikhulume ngenkosi ususemhlabelelweni wami. lisho uNkulunkulu namabele amaningi. Bazoyazi omama lento ukuthi amabele awokuqinisa. So ngoba uJehova bizwa ngoJehova namabele amaningi uyakhala umsuku afumane ibele lakhe akhala lomsane afumane ibele lakhe akhala uMakasibo afumane ibele lakhe akhala uSandile afumane ibele lakhe uThixo namabele amaningi yabo. Iyasincelisa inkosi iyasincelisa. Mhlawumbe angiyichaze kahle lento ukuba namabele amaningi lokhu kushola i-provision kushola uJehova obonelelayo. Ingakho kungakhala ingane yabantu ikhale eAmerika athi weNkulunkulu kuphi uNkulunkulu afike nesibonelelo sayo. Ikhale ingane yabantu eSouth Africa ithi weNkulunkulu kuphi wafika uJehova. Awunikhona webazalwane baningi bambize ngamakhaya. Lento isho ukuthi kunendawo la sidlula khona noNkulunkulu, kunendawo la sibhekana khona noNkulunkulu sisodwa. Sengibonile ngihambela phambili, sengibonile vula indlela kaHloba sini, sengibonile basengimnika nami nginelami igama engikubiza ngalo. ayiqedwanga lento. Nawu nelungelo lokukunika igama ngoba uyamazi empilweni yakho ukuthi mawubani. Uyamazi ungekho lutho endlini, uyamazi abantwana bakho behlupha, uyamazi ugula
haleluya. So ngiyavala sengibhekile 1 Samuel chapter number 7. Oh, thank you Jesus. Ngikhuluma ngoJehova ebusuku. Ngikhuluma ngoJehova Ebeneza. Bambizile ngamagama. Kodwa uSamuel namhlanje uyasikhumbuzisa ukuthi uJehova Ebeneza. Kungenzeka ukuthi kawusisekanga njengabanye. Kungenzeka ukuthi izinto zakhe zenzekanga njengezabanye. Kodwa ngifuna ukukutshela namhlanje ebusuku ukuthi kodwa ube uEbeneza ngoba sinangele sikhona. Abanye baphelile onyakeni, abanye baphela last year. Kodwa Ebeneza ngiyosele kakhulu mfowethu. Siqale nabaye, yafika iCovid yadlula nabaye, kodwa sisamile. Hayi ngoba sithandaza kakhulu, hayi ngoba futhi sifasta kakhulu, hayi ngoba senza kahle kunabanye. Kakade hloko emathuneni kunabantu abadala bebengcono kunawe wena khona, abebemkhonza kangcono uNkulunkulu, kodwa wena ube uEbeneza wangavuma ngawo. You have something to be thankful for. Unento yokumbonga uNkulunkulu. Akusihambeni ihlobo. Praise Jesus. Bahamba nabangani. Kwahamba ipi nama-members asebandleni. Kodwa uNkulunkulu kavumanga ngawo. Ngoba kakade kasimiswa na ukwazi sikwazi. Kuyenzeka ube ingcitha bukhopho ngisho neBhayibheli, kodwa umiswa yilokho. Sazingcitha bukhopho ezinye sezalala, ezinye zalala zikude noKristu, kodwa umusa kaNkulunkulu madoda wabheka nakithi esihlulekayo. Ukube Mose bawungenayo uthi Davide ngabe safele endleleni, ukusiyakwazi ukuthi uJehova uke wanamehlane, kuthe namehlane kwaqhamuka ibhelu ngehlisele kancane, kwathe nami kwaqhamuka ingonyama, kodwa nginqobe konke lokho. Wasethi masebheka yena uGoliathi wathi wena uza ngegula, kodwa mina ngiza ngegama, ngoba ngilibonile ehlane kungekho muntu lama nami phakathi phambi kwebhele, phakathi phambi kwengonyama. Ebeneza yabo awuhambe nathi. Uhambe nathi namboma. Uhambe nathi bafowethu, uhambe nathi kungasavuki. Wahamba nathi singasawuzwa nomuzwa wokukholo. Sesiyiphusha ngenkani sesihamba ngoba siyayazi into esayitholayo. Abanye besebebela ukuthi angifuni nje ukuya esikhongweni, kodwa umusa ungasekho. Nobethandaza sethandaza umthandazo wokulala, kodwa uNkulunkulu uhambe nawe. Ebeneza uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwala. Kwangathi babazi laba bathi wothemba itshe kunokuthemba umuntu, ngoba itshe ulishiyani la ulifihle lisela. Kanti futhi bekhulunywa ngoEbeneza, kukhulunywa ngoJehova omenami, noma ngahlubuka kwadumile ngibuyela kuyena sitile sakhona. Ngamshiya noma ngimshiya kodwa umanjalo. Ingakho abalichaza kangcono bathi it's a stone, it's a rock of help. Ayitshe nokusiza. Ayisizile bafowethu amandla engasekho endleleni. Lasiza singazi sizodlala ngakusasa.
lasiza singazi sizohlanganisa ini, lasiza sesitshela ukuthi kuphelile. Hey, lama nathi angamazi uNkulunkulu ume nawe kuphi, kodwa ngiyamazi mina bafowethu, ngiyamazi nala ukholwa ngingasawuza umuzwa wakhe. Ngiyamazi uNkulunkulu kungasekho muntu, ngiyamazi uNkulunkulu abebengishayela izandla bengasekho, ngithi ngisashaweni ngilizwe iphini, ngithi awukwati uNkulunkulu sakho ishinto yakhona athi I'm a rock of help, angaze ngakushiya noma ngabe wena usukile noma ngabe wena umlahlile, kodwa yena Ebenezer uhambe nathi. Hayi ngikhuluma ngaBenezer mfowethu, ngivumelene ngivale isikhathi sethu asangivumeli. Now lasifunda khona, cela ungifundele Msubo, ngehlale phansi. Chapter number 7. Ufunde from verse number 3. Ufunde verse number 3. Welezulu uSamuel wakhuluma kuyo yonke indlu kaIsrayeli wathi, uma nibuyele kuJehova ngayo yonke inhliziyo yenu, susani kini uNkulunkulu babezizwe noAshitarothi, nibhekise izinhliziyo zenu kuJehova, nimkhonze yena yedwa, uyakunophula esandleni samaFilisti. Amen. Ngicela ufunde verse number 5. Verse number 5, ukhiwa kwamanzi eMizpa. Samuel wathi, buthani wonke uIsrayeli eMizpa, ngiyakunikhulekela kuJehova. Amen. Qhubeka. Babuthana eMizpa bakha amanzi, bawathulula phambi kukaJehova. Bazila ngalolo suku bathi khona sonile kuJehova. uSamuel wahlulela abantwana bakwaIsrayeli eMizpa. Qhubeka. Amafilisti esezwile ukuthi abantwana bakwaIsrayeli babuthene eMizpa, amakhosi amaFilisti akhuphuka ukulwa noIsrayeli. Abantwana bakwaIsrayeli bekuzwile lokho bawesaba amaFilisti. Abantwana bakwaIsrayeli bathi kuSamuel, ungaphezulu ukusikhalela kuJehova uNkulunkulu wethu ukuba sindise esandleni samaFilisti. Verse 9. Samuel wathatha iwundla elincelayo wanikela ngalo libe ngumnikelo oshiswa wonke kuJehova. Cela uye ku verse number 12. Okay, cela 11. Verse number 11. Isanyuka le mic. Verse 11. Abantu bakwaIsrayeli baphuma eMizpa, bawaxosha amaFilisti, bawabulala baze bafika ngaphansi eBelikari. Verse 12. Samuel wathatha itshe walimisa phakathi kweMizpa neSheni, waqamba igama lalo ngokuthi iEbeni-Ezeri, ethi kuze kube manje uJehova usizile. Oh hallelujah. Amen. Lihle namandla. Amen. Now lasifunda khona sengivala likhuluma iBhayibheli ngokuthi umphongolo kaNkulunkulu kwakusekuphela iminyaka engu-20 usendaweni ebizwa ngeKhija Jeremy, angazi ngesiZulu ibizwa kanjani. Yes, yona leyo ndawo. Now wawulapho kuleyo ndawo for 20 years. Now lithi iBhayibheli uSamuel wakhuluma eyohlulela abantwana bakaIsrayeli. Lithi iBhayibheli kuthe ebahlulela base bezila ukudla, bafasta, banxusa kuNkulunkulu. Now
lithi iBhayibheli during leyo scenario noma leso senzo kwasekuzwa amaFilisti ezwa ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bahlangene. Lithi iBhayibheli asenyuka amaFilisti. To cut the story short, isikhathi sangivumela, asenyuka amaFilisti. Athi benyuka, lithi iBhayibheli uIsrayeli uNkulunkulu wawunqobela, kutheme kaqeda ukunqobela base bayobeka itshe lesikhumbuzo, base bebiza itshe, ababizanga indawo. Lithi iBhayibheli balibeka itshe base bethi igama lalo sekuzoba iBel ibiza kamnandi ngesiZulu iEbenezer. Ngokwesingisi sethu lathi Ebenezer igama. Now lelitshe laba sikhumbuzo. Mhlawumbe nje kafushane lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwathi abantwana bakaIsrayeli bezowela iJordani. Lithi iBhayibheli bathatha amatshe. Mhlawumbe kube bengesikhathi lokukhuluma njalo waye le ndaba yamatshe phela njalo. Kanti ngelinye ilanga uMoses esentabeni, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi akabhale umthetho ezibhebheni ezamatshe. Akukho-ke kodwa lapho. Lithi iBhayibheli kwathi mabezowela iJordani bathatha amatshe ayi-12 ayezomela izizwe ezu-12 zakwa-Israyeli. Lamatshe ayakuba zikhumbuzo ukuthi ngelinye ilanga uJehova wahamba nathi wasusa ezweni lokugcina wasesidabulisa iJordani, ngoba njalo mawuhlangana noNkulunkulu there must be a place yesikhumbuzo. Manje wahlangana noNkulunkulu kumele kube nendawo yesikhumbuzo ukuthi ngiyamazi uNkulunkulu wami ehamba nami. Walibeka itshe mfowethu wathi Ebenezer. Kahle wayengakhulumi nento ukuthi Ebenezer, kodwa wesho uNkulunkulu, kodwa itshe lizoba isikhumbuzo. Kunezinto asihlala zibe zikhumbuzo empilweni. Zibe isikhumbuzo ukuthi weNkulunkulu uhambe nathi. Usukuyinkinga umuntu empilweni ungenayo into eyisikhumbuzo nendawo eyisikhumbuzo. Abanye even iy'nsuku, kuney'nsuku ekhalendeni eziyisikhumbuzo ukuthi ngaloluya suku impilo yami yashintsha. Mawuhamba noNkulunkulu kumele kube nama-point of reference, kube ney'ndawo la ubheka khona uthi lezi ndawo zobufakazi, ukuze noma la manje sephela la khona ngisho umthandazo wakho uze ukuthi ngathi awusayindawo, kodwa ubheka isikhumbuzo uthi ngoba sisakhona okusho ukuthi uJehova uke wahamba nami. Isikhumbuzo akusona sokuhlonipha sesethu, akusona sokuhlobisa, kodwa isikhumbuzo senzela ukuthi nalaba nanoma ngasaqondi ukuthi liyaphuma noma liyangena, ngiyaphambili noma ngemuva, kodwa ngiyathi mangisibheka ngikhumbule ukuthi uJehova wahamba nami. Thulileka manje. Ingakho abantwana bakaIsrael baba nenkinga yokuthi bahamba bathatha inyoka yethusi. uNkulunkulu ayenzile ukuthi bayibheke, bahamba isikhathi bayithatha bayoyenza yazoba sithixo. Baba webafowethu bathatha isikhumbuzo basenza saba sithixo. Ingakho ukufa kwaMoses uNkulunkulu wakufihlela abantwana bakaIsrayeli ukuthi ithuna lakhe likuphi, ngoba webazi ukuthi labantu kuzothi base bengasaboni kahle endleleni base beyethulele.
bayokhuluma ethuneni bathi we Moses wena wasikhipha mfethu wena wavululwa osikhulumele noNkulunkulu kanti bakhuluma ngesidumbu bakhuluma nomuntu umphefumulo wakho ngasekho uNkulunkulu webalekela lento esayibizwa ngamadlozi manje ya kanti into yesikhumbuzo into yokukhumbuza into epersonal into yokukhumbuza ukuthi uNkulunkulu ukhiphe kuphi ukwenzelene uhambe nawe kuphi oh hallelujah akusona sokukhonza isikhumbuzo uNkulunkulu uyenza lesibusiso akubike sona sibe sikhumbuzo ukuthi kuthena la khona ngathi izinto asenzeki kodwa uNkulunkulu wakulethela something lento yangasikhumbuzo ukuthi noma empilweni zifa kusenzeki lutho phambili kodwa ukukhumbula ukuthi kuke kwadlulwa la Ebeneza uhambe nathi kwaze kwaba lana sisukume sime ngeenyawo angikhathani ukuthi ubani noma ukhona kangakanani kodwa kunezikhathi empilweni nakhona izinto bese ngathi azenzeki ngisho ukukholwa kwehla wamiswa inkani yokuthi ngiyamazi uNkulunkulu kodwa umuzwa wokukholwa awusekho kodwa uJehova umile wawubeneza empilweni yakho nala ungasakhonzi kahle nala ungasenzi kahle Ebeneza uhambe nathi uNkulunkulu ebusuku izandla zethu sonke siphambili mfuna nawe uyelekwe lakhe khona nomunye ayelekwe lakhe khona ayobuza uNkulunkulu ayobiza uNkulunkulu uyamazi ukuthi kuphi la ikhiphe khona uyamazi ukuthi kuphi la ise khona esaza ngaphambili umfundisi ubaba omdala Ebeneza uhambe nathi uNkulunkulu amandla hambile aphele endleleni bazalwane ukukholwa kuhambe kwaphela endleleni kwasala ama complaints kwasala ukubalisa kodwa uJehova akashiyanga Ebeneza sisho njalo ebusuku sihlangene noma ngabe siyabaleka kodwa sizothi Ebeneza uhambe nathi kwaze kwala awuvumanga ngathi noma isimo simaxobo noma isimo simelana nathi kodwa uhambe nathi Nkosi yami usinole wasekwana Ebeneza Nkosi yami usihole uNkulunkulu wasekwana Usihole
Ufundisho ebenenzo hambe nawe. Shayisana sakhe inkulu. Ushayela zakho abonke uNkulunkulu. Sokhamike. Phukela sonke sithandaze bazalwane. Maningi imgodi sathana sibekele ngo-2021. Maningi abathakathade besinemuntu isipho esingawuqedi lo nyaka. Maningi imgodi nemicinisho losathana desibekele kuyo. Asiphumanga kuyona ngoba sihlakanipheka kangconywana. Asiphilanga ngoba naku sihlakanipheka sithandaze kangconywana. Kepha ngoba uNkulunkulu uthe epheleza upon our lives. Ake sonke sithandaze sithi moya ngcwele ngiyabonga. Ngiyabonga uNkulunkulu wathona amandla ukuthi ungigcinile. uNkulunkulu wathona amandla. We just want to give you the glory in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Shayitana zakubiza igama likaJesu. As you are clapping your hands to uNkulunkulu. Mama wathona amandla. We just want to give you the glory. uNkulunkulu wathona amandla for you are God. Impela uNkulunkulu wathona amandla akekho noyedwa. Omunye uNkulunkulu angafaniswa nawe. uNkulunkulu wathona amandla siyafana. Njengabantwana baka-Israyeli abakhishwa eGibhithe. Ibhayibheli bathi beyabehlane. uNkulunkulu wathona amandla amanzi engekho. Wakhuluma Moses washaya idwala. Ibhayibheli waphuma amanzi. uNkulunkulu wathona amandla baphuza. Lord, we just want to give you the praise. For you are God who sustains us. Maningi abahlane esiphaya wona. Maningi abakhiphi esikhisha wona. Maningi amanzi esikhishwa wona. uNkulunkulu wathona amandla. We thank you that you are Jehovah punishing upon our lives. Maningi abathakathi abazamile. Ukusithatha ku-2021. Kwathi ngempilo. Lord, we just want to praise you. Lord, we just want to give you the glory. Angeshayisana sethu sonke. Angesibonga umoya ongcwele. Thank you that you sustained us. Siyabonga usiqinisa. Siyabonga chokonakenasane. Awafaka sithatha somlilo. Ayisele ukuthi besaphila ngaye. Maphakathi ephila. uNkulunkulu wazongwela. Siyabonga ukwazi. Ukuthi beningi inkosi. Siyabonga kuyo. Kepha you are God who sustained us. You are God who keeps us. You are God who gives us power. In the mighty name of Jesus. Akushayela sakothina. Akesonke sibeke inyawo. Akesonke sibeke inyawo. Akesibonga ubongcwele. Akesibonga udumo. uNkulunkulu wathona amandla. We praise you. We just want to give you the glory. For you are God. You are Jehovah Jireh. You are Jehovah Nissi. You are Jehovah Elohim. uNkulunkulu wathona amandla. We just want to give you the glory. Masala mama Saya. Saya la mama Surya la bralo Saya. Kushata la bralo Saya. Zele bebe Saya. Surya la mama Yanda. Chukama Yanda la bralo Saya. Shatana zako. Isikama la Jesu bisumliga. Just clap your hands and call the name of Jesus. What to be some leader. Something is happening. As the Shaitana said, could never cut in and cast away upon your family. As the Shaitana said, the object of the no Satan upon your family, upon the Kanezako, as you are Shaitana Sako, as to be some leader. So to me, I'm a so to me, upon your family. Now I to me, ukuthola 2021 ikhona la ibanga namandla upon my life. Ikhona la sakiqede my family. Namanje sakusile asiphili ngoba sesekahle. Kodwa namandla kamoya wethu ngamandla
power of God. Unkulunkulu wethu onamandla. Iyagcwalisa le ndawo yonke. We just want to give you the praise. Oshakala balosta kulebelesaya. Shanza continue to go on. We thank you for sustaining to Mama Musobe, for sustaining our pastors, for sustaining Ibatela Marashanta, and the Shanta the song is in Mama City of Penasa, Bulubula Tongue. We just want to give you the praise, we just want to give you the glory, for you are called to sustain the church, you are called to sustain us, Bulubula Tonamanta. Koshantala Bradosta Pulubelesaya Zuria la Baba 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 Shanta Kushantala Bralosaya Pulubelesaya. Now locally right now we are securing the edge in every place. It's touching our families, it's touching our finances, it's touching Imonozeto, it's touching our Gibizoneta Maleto, Amanta Pulubulu, Amanta Monwe. We thank you, Lord, we thank you, Jesus. Koshanta la bralosta kulbrelesaya. Zoria la bralosaya, koshanta la bralosaya. We thank you, Lord, we thank you, Jesus. Siyabonga Nkosi. Ake sithathe maybe just one worship song bazalwane. Before sihlukane.